Kanti-ke inhlangano yamatekisi I-Faraday Taxi Association iphefumulile ngesiteleka samatekisi eKapa. Usihlalo wale nhlangano Xaba ukholwa ukuthi izingxoxo ziyisixazululo kule nkilayitheka, kanti futhi uzwelana kakhulu nabagibeli abathintekile. Kepha-ke umkhandlu waseKapa akufanele ube nemithetho exakile ebhekiswe kule mboni. Kufanele bahlale phansi ngoba ngiyakholelwa kakhulu ukuthi kuhlale phansi izinto zilungiswe. Nabo omasipala kukhona labangathembekile khona, ngizokusho lokho. Bengathembekile nje uthola ukuthi bakwenza bebodwa lokho. Uyathuka kusasa umuntu sebenama bylaws asebewenzile. Uthola ukuthi wena mnikazi wemoto okanye association ayisakwazi ukusebenza ngokukhululeka ngoba sekunama bylaws asebawashintshile benza lokho nalokho. Ngale kokusithinta thina bakhanda imitheshwana yabo. So manje kube kuhle izinto nozozenza before uzi-implementa. Qala ke imphela ungazizwa ukuthi sekuzokwenzeka lokho nalokho. Kodwa nawubuka nje akwenzeki bavele nje njoba nawubuka nje nala eGauteng kuyenzeka uthola umuntu apoundele imoto ngani na uthola ukuthi i-license yakhe nje udriver iphelile.